Izilo Mzansi 98.0. The difference. Azona wakho ke Izilo Mzansi 98.0 uhlelo ke imbizo. Sibingelela udokotela ke uZulu. Makhe siyakwamukela ngolesini uyaphila. Makhe dami. Sure, khamba kahle. Phila mfethu, khamba kanjani? No, ngi right mfethu. Nama TikTokers. No, asina TikTok today. Sino sinama YouTube. Hayi. YouTubers. Ngeke babizwa ngama YouTubers. Babizwa ngawo. Hayi ngeke akwazi. Babizwa ngani nami? Hayi ngeke akwazi. Ama YouTubers useshilo ngumnini. Or subscribers. Well, yeah, ungasho ukuthi ama subscribers or ama viewers. Yes, ilo igama bengilifuna. Uyabona because but he's not a viewer, he's producing content. Who? Him. No, not him. Oh, not him. But I need to, we are not critiquing him. Exactly. I mean, I'm critiquing and them. Sure, all right. In fact, namhlanje sikhuluma indaba ye obesity. Indaba enkulu nje manje. Yes, and abantu abaningi abekho aware ukuthi bayagula. And I'm one of them. Yeah, uyabona? Abekho aware ukuthi bayagula. Nama one of them. No, gwazi. No, gwazi wena. You know, so njengamanje kunomuntu ohlele officeini. Yes. Uyabona? Uyagula. Kunomuntu osemotweni. Uyagula. And I'm worried ngabo taxi drivers. Uyabona? Kunomuntu njengamanje olele. Uyabona? Uplan ukuthi ngizovuka ngidle and then bese ngayilalela usuku lonke. Uyagula lo muntu. Uyabona? But abekho aware bonke labantu ukuthi bayagula. Right? Now, yini obesity? Why isifo? Yeah. Thank you Joman. Yazi undlale kahle by the way before we started the show, before you dies. Bethi obesity ngiqala ngeinamba. Siyasibuka ukuthi umuntu isisindo sha into engakanani ngama kilograms. Okay. Senza ama kilograms thini. Then busubuka ukuthi umuntu umude kangakanani ithambo lakhe. Then siyasenza into esibiza ngokuthi i-body mass index, which is i-BMI. Yeah. So ke kushuka kubhaliwe phansi ukuthi umuntu omude kangaka kufanele abe nesikala esingaka emshinini. Then mase sibheka lento sihlanganisa senza inamba izositshela ukuthi u-underweight noma u-normal noma u-overweight noma u-obese. Obese usule phezulu kakhulu. Okay. So i-normal body mass index, so sithi weight yomuntu asinjenga nje figures asinjena 80 kgs. Yeah. Then i-height yami 1.72. So i-weight yami over i-height squared. So uthi i-height yomuntu semuntu 1.6 abantu abaningi abafishanyana. Yeah. Uthatha le nginizayo nje anyway uzobothi nge-over lesa nginami ngiyakhola njengabo. So i-weight 1.72 times 1.72. So it's not i-weight i-height, it's a height squared, meaning ukuthi isithi i-height 1.72 times 1.72, right? That's your height. Busatha i-weight busu divide with that height. Okay. So uzothi 80 divided by 2.9 something 1.72 times 1.72. Uyabona kodwa. So ngiyayizwa kodwa yes. Yizokunezi number. I'm sure like 27 26 point something. Okay. Now i-BMI body mass index over 25 to 30 you are classified as obese. Ngenza example ngam because manje ngibe sensitive ngeanswer zophuma. Oh, okay. Can you see ukuthi as much as ngingaka but I'm overweight ngokwe BMI. Because mubuka i-height yami ne-weight yami fanele ngabe ngilako 75 kg. Okay, so i-height yakho u172. Yes. What? Yes. Anyway, that's the message nje man. So ke ifanele i-height ihambisane ne-weight. So if umuntu emfishane, yeah, then you can see ukuthi akwasabe ne-weight enkulu kakhulu because let's say bune height e1.65. Okay. Abantu abaningi besifana bala ko 1.65 ya ko 1.7. Now if weight yakhe udla ku 70 already usuyadlula kuyirula ngokwe BMI ukuthi uzoqala overweight, then mudlula ku overweight then uzosuba obese emva kwalokho. So once usu over 30 then ke i-BMI yakho i-over 30 then you are classified as being obese. Yeah, ukhuluphele ngokweqile. Yeah. So now yes nje manje obesity isifo. Even more bheka kuma ICD codes izonke izifo ziba ne code yaso. So nayo obesity ine code yesifo sayo. Now remember ukuthi obesity ikufaka engcupheni yezinye izifo. Okay. But before izikufaka engcupheni yezifo nayo yiyona ngokwayo izokunikeza izimpawu wethu sayo. Just ngezempilo ejwayele nje manje. Khona abantu abangakwazi ukulala because ba khuluphele kakhulu.
ngamazi uthi uyalala sithuba ne sleep apnea uthi uyalala kuvaleka ama airways ablockeke then bese yavuka bese angaqwashe ngabe sakwazi ukulala again azumeke and then ablockeke again so kuba leyo cycle kuze kuphela ubusuku ngalalanga uyalala isikhashana aphazamiseke avuka angakwazi ukuphefumula alale akajala okay tell me usase lapho kule ngokujwayelekile abantu abanemkhaba noma abantu abakhuluphele ngokweqile bahonqa mebelele yes kuyamsana futhi nako lokho yes yes uyahonqa as well remember because now as ukhuluphala nje man yes ama airways akho ayangathi ayavaleka cause ispace isincane yes asimkhuluphala ingalo zokhuluphala benengalo enkulu yeah but lezi ndawo engaphakathi because ispace is limited so imbobo ekhala izoba much smaller ama airways una phezulu azoba much smaller umphimbo uzoba much smaller because yonke into ikhuluphala in a confined space you understand then that's why then emawuthi uyaphefumula na because remember ukuthi asisilumeni yomphimbo bingaka because so khuluphela isiyehlile yangaka then umoya ezudlala lapho uzibuzwa lesi musical sounds ukukhona so once ulala because then imvalo kuyayo usuzumekile awusakwazi ukuyicontrola kahle nayo your airway then uthothi sekuyapitshizeka then uyahonqa even more and then kuyaphazamiseka ukulala yeah so ke now once umuntu ephazamiseka ukulala ebusuku then emini uyakhathala because akaphumulanga okwanele nawo angithi so that's why sleep apnea they struggle ukulala and then emini they are very bazela kakhulu thothi umuntu uhleli kube ngihleli nawe nje studio manje ngiyabona sengiyaqala yazela yes yeah so enye impawu lezo ekuyinto ehluphayo esibone hamsane obesity so yamanje umuntu akana sugar lana BP but just because ukhuluphele nje already sekuphazamisa indlela aphila ngayo into yazi makuthi uyalala emsebenzini uyaphazamiseka akwazi lala emsebenzini kunkulu leyo so okay that's one of the things sure ngamanye amazwi ukuzela nako kungaba ingxenye yokuthi ukukhuluphela ngokweqile yes bakhona abanezinto nje manje yazi bakhona baningi futhi angikhuluma theory yes then enye inkinga enkulu nje manje inkinga yamathambo remember na ukuthi ngoba ngingaka nje ithambo lami lilusaze lilona if ungeni weight ithamba ligenile weight so the weight ngiyaccumulateayo isazophathwa ile thambo vele nginalo elikhona engakhulu phalanga lona now uthola abantu bayahlupheka ke manje amadola yamhlupha umuntu abhlungu inyawo amaqakala yamhlupha kubhlungu iback ayikwazi ukucarrysha lo mzimba ongaka then thothi umuntu ke nawo usehlushwa amathambo uma sifika simenza izithombe zesibothi nono umzimba wakho unamathambo and bajwayela abantu bazoxoxa nabalaleli ukuthi uyathi masimhlola mhlawumbe una orthopedic surgeons odwa amathambo bathi fana lose weight before balungisa indaba yethambo because weight yayo yakhe iyona nomthelela efaka ingcindezi kuyithambo bese kuvela inkinga zamathambo then so sibiza dietitian sayizokusiza makuthi sayakwazi ukuyisesa uzama ukuthola usizama ukuyisesa so let's sehlisa iweight then ke we can do ama interventions wenze so mhlawumbe edinga operation we know but because we know ukuthi masiklinza manje uzophinda sebe inkinga efana because asiyilungisile inkinga efaka ingcindezi kona amathambo so kumele uqale ulose weight kuqala yes then again that's how dietitians will come in ngaleyo ndlela kuzosiza ukuthi yes silekelele so izimpawu zoba nazo ezo contributor to other diseases other than other diseases sasijakhuluma ngayo ahambisana neobesity enkinga ngeobesity nje man ezokhuluphala remember ama skin folds uyamajina ekhwapheni phansi kwamabele phansi kwesisu nani kujoba khona ama infections kulezo indawo ahambisana neobesity nje yodwa kenza ube nembandama sometimes you can have skin conditions as well because kuyaye kufudumale kushise and then ukujuluka as well yes even ukujula kukodwa by the way usakumention nje naku ukujula ngokweqile kuyenye impawu that we see amthando esihambisana nokukhuluphala kakhulu ngokweqile yes so asengidivetile kuyiphatha kuleli phansi uma ngaza ngena kujuluka but yama infections yes so even to treat them now kuya kube a bit of a challenge because indawo once kushisa kakhulu between nesilonda sekade yohlinzwa nje uzisiza ejwayelekile if ukuthi isisu siphendulus siyagoqana kusona now thothi isikasi phakathi la hlinzwa khona yabo ngisho la mhlawumbe uzobona TikTok I mean YouTube isisu bekhulela umuntu sakuhlinza because isikhumba simbozeni sithi siphendulus isisu then is infection kwisilonda iba much so healing iyaphazamiseka ngesikhathi ayenzeki ngokujwayelekile ngamazi iyaphazamiseka because of iweight esuke inkulu asenze kanje so that umuntu ezokwazi ukunderstand lento eshoyo makhona umuntu
ozo offendeka ngicela ukuxolisa la no akona yeah right ngicela ukuxolisa siyafundisa yes but udokotela ukhuluma uyabona lento le uma ngikhuluphele bese kuthiwa nginota kwethu ama lavendels yes uyabona Yeah. so imagine ke leyo nto ke sibuya nangaphambili eswini yes ngisho lokho impela sure perfect so ke ama infections ayahlupha lapho so even tube ngeke ngithi now if tube une operation Yeah. iyo ngenza example ngesiza into ejwayelekile Yeah. then ukuphola kuleyo ndawo for infection or even a sky clean njengesiza kuya kube khona i-delayed okanye siyathatha isikhathi eside fanele sineze attention enkulu because i-obesity nayo inawo umthele ekutheni singapholi ngokushesha okufanele sure yeah uyabona yes yeah so leyo kujuluka vele busuyibalile nayo iyenye impawu siyibona kakhulu kakhona nokukhathala ke nje manje thothi umuntu nje is feeling very fatigued angakhathala because ubengalele ebusuku because of sleep apnea or ukukhathala because umzimba vele because of ukuphala ngokweqile nakho kuyanezela ngaphezulu. Sure. Now lezi zinto nje manje they can also affect your mental health. Uthothi umuntu usenengcindezi depression because of obesity related issues. Yeah. Yes. So nje ngiyakhela phezulu mfethu. Hey siyagula abakwethu. Oh into engayishinga bebalekile shortness of breath. Thothi umuntu nje ukhuluphele akabe khona sifo esithile emaphashini enhlizweni but une difficulty in breathing. Again kuyaba nomthela indaba uthi kade ngisho ukuthi ezukhuluphala because ama airways ethu aya ispace isincane limited lapha ngaphakathi yes. Lefika amafutha ezongena athatha ispace esisidinga ukuthi umzimba ukwazi ukusebenza ngendlela so ukuthi ne shortness of breath jwayelekile uhamba indle encane uphela umoya uhamba indle encane enyuka noma iqondile even umoya kuphela because umzimba ukhuluphala usukhuluphele ngokweqile and then kuphazamisa your normal functioning. Sure. Yeah. So ngichaza ama symptoms ajwayele nje manje but now remember ukuthi obesity in addition to these impawu engishoyo nayo futhi kufaka ingcupheni ke yezinye izifo kana the actual diseases which are common ngasibiza ama diseases of lifestyle. Mhlawumbe before ngifike lapha ezweni nje manje you see I obesity once umuntu gain weight ngesivinini kuba nenkinga enkulu in the speed abathola ngazo izifo then umuntu gain weight over a long time period. Oh. So athi uyangibona nje manje ngaka nje ngibona next year sengivele nje nga sengifuthekile kuyingozi kakhulu usually within that short space of time masenza ama screenings asibona yes. khona izifo ezibanyaka zise ngaphezulu. Sure. So nje the message ungavumi mfethu yes noma kuthiwa futhi sekwenzekile you can still change uzama ukuthi izinto sibuyisele esimeni ngendlela akuze kube late. So no wonder abantu aba above 30 ngicatha u30 ngube kahle 30 kuya phezulu bemandla kakhulu kulento yama marathon uyabona yes kurare ukubona someone okuma 18 19 20 uyabona number smaller yes join ama marathons yonke leyo nto leyo but from 30 uyaphezulu uyababona bajoin ama marathon ekseni bagijima ntambama bagijima babhizi cishe mhlambe kwenza ukuthi bona ba understand kangcono lento okhuluma ngayo manje. Yeah, it's possible it could be that as well but also ukuthi into remember usemusha umzimba sithi metabolism usuku umzimba vele usayisheshisela izinto yes. So ugain weight you must try very hard not akwenzeke by the way after late manje mobuka ama statistics even ingane ziyakhuluphela kakhulu singadeviate true so kuyinkinga enkulu but yes back to uchaza nje manje so as ukhulu ubona ukuthi that's why ngigijima vele nami ngoba bothi kuyaphunyuka izinto ngena umkhabonya ubaleka awubambeki ngabothi no angiqala ngenze something because awufuna uzufika to a stage where sekunzima kakhulu but yes so ke as be dreamer for whatever reason marathon nani kuyabasiza ukuthi bakwazi ukubhena lamafutha lawa amaningi ngapha remember indaba ugeni wethu nje manje zu2 inkinga one kusuke kuyi into oyidlayo lifestyle ukudla isimudla izinto and it's so easy to ukudla mase ngifuna ukudla station I'm sure mangifuna ama chips ngawathola mangifuna inkukhu ethosiwe kodwa ngifuna ukudla oku healthy I'm sure fanele ngihamba ngazi ngeke kuphe break or something angazi ngenza example so ke sometimes the lifestyle ayakwenza lokho but yes ukudla plus no exercise so anything ongayenza within these two parameters kuyakulekelela ukuthi wehlise weight because whatever uzokudla umzimba ungakusebenzisi uyakugcina ezamafutha so that's the problem so you wanna burn lawo mafutha okanye uminimize amafutha azofanele uzowagcina emzimbeni ngoba uzokungawadinganga. Okay. Yes. Asithinte ke manje leke ebalekile kulesikhashana esincane sinayo. All right? Ngiyazi ukuthi ziningi izinto esizoyishiya la kodwa leyasikwazi ukungayithinta. Asithinte indaba yenhliziyo. Okay. Ukuphazamiseka kwenhliziyo ukhona nomonakalo wenzakalayo direct kuyona inhliziyo. Yes ukhona nje nemkhulu futhi yes yeah so now remember as umzimba ubeka amafutha
so udla amafutha noma udle ushukela omningi ubala nama drinks aduchaza but ukudla nama drinks akhona ama fizzy drinks yes ama fizzy drinks now no nama juice lawo manje 100% anoshukela omningi so if uthola ushukela omningi kakhulu then uzogcina umzimba ezamafutha so amafutha ayabekeka emzimbeni wonke but nasemthambeni yegazi inhliziyweni ayabekeka plus even around inhliziyo so now makubeka amafutha emthambeni yegazi inhliziyo obviously ilumen sithi lumen usize we pipe lomthambo wegazi uba mncane and then uba mncane size we pipe wegazi usukhavela lamafutha lawo yes then kuzobe usuvimbi ukuhamba kwegazi ngendlela then amahlule enzakalula lapho mase kukhona amafutha amaningi then izinto ziya depositeka kumthambo wegazi then thola umuntu seba no angina so igazi lingaflow kahle enhlizweni or ube ne heart attack even where inhliziyo nje ayitholi inhlobo igazi because umthambo usuvalekile straight ngenxa amafutha asuke accumulator kumthambo yegazi so masenza amagazi na will see ukuthi cholesterol ephezulu total cholesterol so khona ama parameters amancane khona and then that's why umuntu une heart attack vele enye amaphilisi asebenzisayo is ama cholesterol lowering medication ngoba kuyahambisana vele so as you mentioned ukuthi izothinta inhliziyo but ithinta nezinye izinto usikhathi sivumela mhlawumbe siqhubana next week yeah but izoba nomthela manje inhliziyweni then busuma lezi inkinga ngoba nazoke and then ukuvimba ukuthi ungabe nenye heart attack ngoba kuyenza ube nenye heart attack iphela then so it's okay ke shintsha lifestyle ke manje nqamula ukubhema ehlisa i-diet yakho qala exercise nan so that si reverse ke le nkinga ke lesila emzimbeni enhliziyweni ke ngasikhuluma inhliziyo manje so inkulu kakhulu indaba yendozana ye-obesity so bengifuna uhlanzabili ikuhlupha yona nje as i-obesity ngokwayo iphinde izoba nomthelela ekusebenzeni komzimba nama organs amakhulu abalekile usungathinda nganye organ but nje ingozi kakhulu then ezinye izifo of disease of lifestyle ziyangena lapho ushukela nje uphezulu on the list amafutha phezulu on the list i-BP kuningi mhlambe nje manje yazi khona just umention balekile kukhona izifo ezenza ukuthi ukhuluphale ngamazi ku normal but waba nesifo esithile then that causes you to gain weight alright ibambe kanjalo makep angithi le obesity next week kuzobe kumhla ka29 okay sizoqhubeka nayo okay uyabona sikhavekele section le yesibili okay alright ongcono right so asiqale ke from lapho lezi zifo lezi ekuyizona ezokukhuluphalisayo ezenza ukuthi ukhuluphale kusho ngama yami lezi zifo zidala esinye isifo yes okay hayi njalo nje man perfect alright sekuphike magebe sikamashu kasi kawazimene etolo okay sente etolo number yethu yocingo 073 8491199 073 okay siyabonga kubalaleli mfethu kulungile asibonge kakhulu so uphuma ko kitchen exen yes every day ziyasho okay not every day 3 days a week so kakhulu futhi I'm sure 0.8.0 the difference